don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to my friends on TV. It's the Trouble Cup. Mamelodi Sundowns 0, Fluminense 0. I'm joined by Killer Wale Kosi. Awe Stibo. Tango. Awu great. I'm Nandi. Nami ngimnandi Stibo. Stibo manje abangani bethu bayabuya bayapaka la bakhona beze ekhaya. Stibo abangani bethu bebacanga ukuthi sodlala pre-season sisodwa. Yeah, nabo ene bona basengozeni mele bachoose ukuthi boyidlale laphi. Yeah. Either le mali yabo bebayibudgetile basala babukele lama team adlalayo nabo babhizi bafuna ama friendly game khona ngale ngaphandle yale America then bazobuya isizini masezovuka yabo asaze ngoba nejezi ngathi mele bo benza ijezi elisha ngoba lele Vaseline leli abaliqokile laphetha lisebenzi yabona mabarishiye khona ngani cabanga wathengisa into enjenge 2000 2K. Ndoda ukhona umunye ongisendele lana uthi lento 2.3. Yeah. Athi come on guys. Ndoda. Yeah. Ipitikoti. Phela mfethu. Lento angepitikoti uthe yazi uzothi kunamanga. Ungisendele lo mjida bathi Olivanto. Isithombe sakhona. Yeah, Olivanto. Uqhomela mina uthi Khila, hey mina nginele ntuzana nginejezi edurayo undlula le chips ngathi sebasho kanjani masandawana ndoda nangu Oliver yizo nali yalbo yizo skipper sakhona nas sepitikoti yabona 2.3 2.4 bebayenzani yeah bebayenzani ngathi batlina ngalo phansi mabaqeda bathi yabona yeah kabane nami but anyway Stibo uLondon ne mangithi uLondon abantu bathi ngimbiza kabi ungcono ngithi London yeah uLondon ngicela uyodelete lo doti beka ukhuluma la ngoba ukudlela ispace mahala yeah uthe uyisave yeah ukuthi bofika kule ntuzana last 16 but anyway congratulations ngoba bafikile ku last 16 eBlack Calling Black Label yabo bayabuya ngithi la ekhaya yes angithi la ekhaya bayitshela ukuthi bona bayibo yeah bafika ku last 16 la ekhaya but bahluleke futhi bahluleke ku final phela ikhapa bayithathayo la i1 ileague phela nothing else next mngani wami mara madoda phela mina understand ukuthi abantu bayikhuluma kahle kanjena like kube bengizo understand kube la eMzansi ithatha ile Nedbank ithathe MTN 8 ithathe Calling Black Label ithathe ileague ithathe CAF you understand idlala ama CAF maybe kayi 4-5 ingafika ku final njengoba ifike manje yabo yaphinda iparameter you understand so anyway vele ngaze ngihambe nabo and futhi angeke ngize ngivukile ngihambe nabo bajiwe unapologetic bajiwe badliwile bavuya kaya manje batahakela nisikwelete swamachonisa amalele bangafambe yona hala abayilombile aba 14 lama 100,000 lawa abagibele ngawo le bayale bawabolekile mele babuye bazobhadala but yekela ama business it's time to pay back yeah back the money ikwalete lezi this was loans ukazothi manje bane stress ukuthi bazobhekana nalabantu uzobatshela ukuthini you understand manje basenkingeni omunye uthe mngani wami mangakubhatala uzokubambisana nayo intombi yami intombi yambile
Ay leya ngiyazi. Mara ntombi ivayile mbijami but Zabuya boy. Zakhala. And guys mara mina nga understand ama supporter we Pirate kanjani. Ngizwe uJim umtokwa la. Uthi uya elentuzanini airport Friday. Uyohlangabeza labantu angazi ora babuya Friday or Saturday or Sunday. Mara uthi yena umtokwa uyaya le. Akakhathala uqoshwa Nkosi yami. Uthi airport akusi ye Sundowns. Mara kubuya ama supporter we Sundowns. Guys, anikeleni uthanda izinto man. Umuntu ucheck ne security la. Uthi omunye ulandi umngani wakhe isihlobo sakhe ora in. Endod, mawulanda umngani wakho buya la. Umlinda afike endlini. Then uya kumngani wakhe ayemfana. Awudlalile congratulations. Yekela uranza swilo man. Asilavi wena. And futhi ngifuna ukuthi congratulations ku PhD. What? PhD mfethu enye out bene bodyguard eliyisimumu elingakhuluma. But since PhD angekhayo ubaba umndawo uyakhuluma nje. Hayi. Chila stop. Ayakhuluma. Yazi abantu bebasono bakubuza bathi Killer. Mara lo muntu omaceleni kwa PhD uyakhuluma na. Bathi hayi man kanjani? Uyakhuluma ubaba umndawo. Uyakhuluma. And uprata English. Prat English. I talk English ngoba mawuthi prat mele uthi Afrikaans. Ya sambongela PhD ngokuthi Ngikamtshela ukuthi akakhuluma. Angazi. Benginokuzwa ama comment but hayi mase kukhuluma ubaba umuntu akwazi ukuthi hayi sekumoshakela. Akamana khuluma. Mase kukhuluma umntawo. Wazi ukuthi mase kukhuluma lo awazi ukuthi kumoshakela. Mara manje noma ngamoshekalanga soyakhuluma. Waya picture. But I congratulations ku PhD ngoba umsebenzi wakhe ukuteta kancane eceleni kwababa umndawo then ubaba umndawo ya une voice manje. Yeah and usiza abantu abaningi. But ufundisile mfethu ufundisile. But impinjami yazini kusekuseni manje but anyway ngifuna ubuhleka labantu bafethu. Hleka bhuti. Mana mane. Lale team le engayazi or Elastoplast or yini. Yini? Flamingos. Yeah, 4 minutes. 4 minutes. Yeah, 4 minutes. Yeah. 4 minutes. Yeah, 4 minutes. Yabona man. Yasanda usiziwe. Iziwe buyakala. Yabuya. Eta erinza airport kona man. Yabona man. Grand Bishop. No. Yayazi lengoma ethi. Buya mntwana buya. Ubuyele ekhaya. Musukulibala. Buya Sundowns buya. Yeah. Akasekho umuntu ozosidelela manje. Iza makoti sikulindini. Woza makoti sikulindini. Woza makoti sikulindile thina. Woza makoti sikulindini. Woza Sundowns sikulindile thina. Sakubhilele na. Woza Sundowns sikulindini. Akazijezi labo lo washo wabani. Ngoba ivaselina namanzi akuhlangana. Ngale babuya. Thank you, Killer.